enzayo they don't want to ukuthi basupport i-business yethu labantu abamnyama. What they do uzofika uzobaleka ingubo uthi 1.2 uzokhala, but if China yothenga inwele ukhipha 2.5 i-China compromise ayifuna imali yalo. So uyabona ukuthi khona la kusamele silungise khona ukuze sizokwazi ukuthi sibekane kwenye level sisodwa. Yeah, mindset yona ngapha ku-black community ukuthi ngathi vele isase umuntu usevela abone ngazuthi sengiyamphumelelisha manje yabo kanti phela like mangiphumelela nawe uzophumelela ngoba go and study like fashion, then I had ilo degree yami fashion nakhona lapho ngiyayifundisa kancane bilo ngiyifundisa and then ngigcina sengihamba ke la eThekwini uma gospel awards yabona izinto kanjalo, so ngigqokise nakhona. And then the other day bengihlezi nje and ngibona senginebe mic like bangikhomba, I'm like why, because angibazi labantu. And then mase bangibuza usuqhokisa ubani ubagama lakho, and I'm like nguThobasokhela. So why you have to look like this? I'm like, because I want to look like this. And then ubani ugqokisile ngisimina no one, they're like, oh, we fashion design. I'm like, okay. Base kakhulu ngisebenza kakhulu nezikole. Ngihambisa ama donations ezikoleni lokho umuntu asuke nakho, and then because sizama no encouraging anze isikole ukuthi zingabi exposed kuma drugs and pregnancy konke lokho nje. So with the love of sethanda ingane ngoba phela ingane umphakathi, so sisenganeni, so good enganeni, so dreams. Yeah, I got dreams. Yeah, I got dreams. Yeah, I got dreams. Let me do me. Sanibonani babukele emakhaya, sengiphinde ngabuya futhi with another episode of Ina Upopile hleli nolumkilokazi nyanga ke njengenjwayele yabo. Uma ukuthi awaka subscribe uyazana usuqala phi yabo, sucabana manje yabo. Subscribe, click notification button, ushare nje umsebenzi ukuze nje siqhubeke sinilethele izinto right. Namhlanje ngihleli noMasokhela la. Unjani? Ngiyaphila, unjani futhi wami? Ngiyaphila kakhulu. Kuyintokozo nje ukuthi nje sibe nawe la e-studio. Nami ngiyathokoza. Alihamba kanjani usuku lakho namhlanje? Usuku lami luhamba kahle kakhulu. Ngiyabona ukuthi hayi qhakazile, ngiyabona ukuthi uqhakazile. So ke manje ke mhlawumbe ke for umuntu ke nje ongathi uyaqala nje namhlanje ukubona ungamchazela nje ukuthi ubani? Sanibonani babukele emakhaya, ngikhuluma noThobasokhela. uThobasokhela uyi-fashion designer. Yebo. Oh, okay. Should bayabona vele nabo ukuthi hayi sikhuluma vele abashayi benqephu ngalisho njalo. Kuthiwa abashayi benqephu. So ke manje ngoba vele ke phela kuyina Upopile la ngeke ngithanda ukuthi mina siqale khona yabo, ngeke ngithande nje ukuthi siqale sazi wena njengomuntu uyabona before mhlawumbe sizofika ke la esekuthini okay usuwenzani ke lana kanjani. So ukhulele kuphi nendawo? uThobasokhela ngikhulelwe eSouth Coast eMthwalume. Okay, uMthwalume ungakuphi? Umthwalume le akomzumba. Le coast yebo, but ngiseHipadini. Okay. Ubani uHipadini Castle khona le kanjalo kanendawo lapho? Yebo khona bathi the best fish to isefifi. Selling the best fish idume ngalokho. Okay. South Coast vele kukhulwe ngeenhlanzi vele kakhulu. So kunjani ukukhulela eSouth Coast? Bekumnandi kakhulu because ngikhule ngumntwana nje kagogo. Umntwana uyesontweni esikoleni, so nje it was very nice. Manje mawuthi umntwana kagogo ushuthi umntwana kagogo ndlelani ukuthi mhlambe ubuhlala nogogo kuphela nabazali bebengekho noma ubungane mhlambe bithandwa ugogo noma bekhona abazali? Ngikhulele kakhulu nogogo, ngihlala nogogo. Abazali bekuphi abazali besebenza, mama esebenzela eThekwini. Okay. Yes. Yebo. No baba kubo 2. Yebo. Hayi no phela vele siyathanda ukuthi sazi kahle yabo from ugogo ke seke yena ke ugogo kube nikhulisa mhlambe niba ngaka ugogo noma
ngoba zagogo nijwayele ukuhlangana nibe baningi gogo besabazukulu besabazukulu kodwa nje ukuthi mina ngingasho ukuthi bengilo special because bengihleze nje nginaye beze bethi ngiqanda lakhe so ubuyilezi vele ezihlala endlini vele ingazula yes phuma mangesontweni noma ngesikoleni kuphela but nje it was a great life. So isikole sona ufunde kuphi amabanga amaphansi mhlambe naphezulu? Ngifunde eLuthuli High School, isikole esikhona nakhona lapha eMthwalume. Ngafunda naseGobela, it was a primary ngaqedela khona. Then I moved from khona sengiza edrobheni sengizoqala impilo ke. Okay. Ubusungana kanti ufike nje eThekwini nje usuqedile nje from kusuku kwe-grade 12. Bese ngiqedile grade 12 sengizoqala impilo kabusha ngoba bekumele ngizohlala no-auntie wami la edrobheni because uyena kusho ukuthi obekwazi ukuthi okay umuntu uma seqedile uzokwazi ukuthi ngihlale naye while umuntu esahlanganisa ukuthi aqale impilo ukuthi okay othanda ukuyenza. Okay. Akho phela kodwa phela imnandi phela nayo leyo mpilo ukuthi ukhulele emakhaya. eSouth Coast inekhulunywa kakhulu khulunywa nesizulu isibhaca yini esiZulu but ngizobathi angazi nokuxhosa phakathi but ngomZulu. Hayi bona vele phela lesi awusho ukuthi amukho lapha ngoba phela lapha kuthiwa amukho lapha. Ko South Coast. Bathi amukho ko South Coast ngathuka manje amukho. Umuntu kanti noma phela phela ngazuthi thina akekho. Wena bakuthiwa amukho. Shuthi language la uzokhona isiZulu vele sinama language nasamaningi vele. So kusafunda ke mhlambe ke ubuwazi kodwa ukuthi ungakwenze i-fashion design noma mhlambe you were interested in another things ngalesa sikhathi? To be honest bengazi kodwa bengihleze ngithola i-compliment ukuthi shuthi bengithanda kakhulu shuthi vele bengivele ngiyi-fashion designer but bengingakazi because bengisamncane but I always look beautiful ngigqoka kahle and ngingazi ukuthi bese bangibuza why ugqoke kanje and I'm like because I want to look like this and then they say oh we fashion design and I'm like oh I don't know okay maybe ngilokho but I'm always want to be beautiful. Ubuyihamba mhlawumbe nezinto lezo zokubukwa lezi emakhaya ngoba phela zibe khona noma ngabe ama fashion shop laba amancane emakhaya but ngabe ngiye kodwa bengiyakuloko kwasesontweni phela cause gogo okay into ngaphandle kwesonto so bengihambe but once in a while but mangihambile bengi-enjoy cause I love fashion. Shuthi nje fashion ngithanda ngisayingane ngingakazi nokuthi ngizohamba ngifike ngibe i-fashion design. Awugogo akini bengafuni mhlawumbe ube ngaphandle nobe sesapho mhlawumbe uzogcina uba uvanzi. Uyabazi phela gogo sikhule sihlolwa and kumele ungalali nomfana so nje kumele uhlezi straight impilo yakho nje iqondile. Kodwa ngeke ngithi mhlawumbe wangisiza ngoba kwangisiza kakhulu ukuthi ngibe ulo wamntwana ohlala nogogo uma ngibheka isimo samanje sempilo yamanje ngoba phela impilo yamanje isigijima kakhulu manje isigijima ngale sigijima so mama usufika ke eThekwini ke usufika ke mase uzoqala ke ubuzoqala ke noma uzoqalaza nje ukuthi mhlawumbe mhlawumbe ngase ngihlangane nayo noma bisikhona mhlawumbe into ngaleso sikhathi ebesisho ukuthi okay ahlahle ngizoqala lento because bengimodela vele nasesikoleni so vele bese ihlangana nokuthi okay njengoba vele ngiyamodela esikoleni so okay let me just go and study like fashion then I had a degree yami fashion nakhona lapho ngiyayifundisa kancane bilo ngiyifundisa and then ngigcina sengihamba ke la eThekwini uma gospel awards yabolezinte kanjalo so ngigqokise nakhona and then the other day bengihlezi nje and ngibona senginibe i-mic like bangikhomba I'm like why because angibazi labantu and then mase bangibuza usuqhokisa ubani ubagama lakho and I'm like ngothoba sokhela so why you have to look like this I'm like because I want to look like this and then ubani ugqokisile ngisimina no one they're like oh we fashion design I'm like okay yes so I fell in love with that and then ngayipusha and then that's where I am today. Manje uyenze kuphi lento zani design yakho?
Was you did a degree. Ngiyenze kwenye i-private academy. Yeah, ikhona la edrobheni. So yeah, ngayenza until ngazama ukuthi ngibe nesitolonyana nami ngaqala ukuba ne-office. Ngalokhu ngiphusha 30 days. Benze njani bona? Are they practically noma it's theory most of the time? Ihamba kanjani process yakhona nje uma ukuthi wenza into ene-fashion design? Baqala mhlawumbe ekuqaleni teach you. Ekuqaleni ukuthi how you draw something. And then kwenzeka ama-patterns like ukufunda like useklasini uyafunda kunesikhathi engenwa ngaso ukuphunywa ngaso like kumele uyiphushe ukhuthale and into yomane passion yayo konke kuyazenzakalela. Yeah vele phela i-passion yasiza ngoba iye-fuel nala uthi nawe usofuna ukuthi ugive up yabo. Ndibukhumbula ukuthi kambe no I can't give up because uyazi ukuthi uphokophelekile. Yakhona ngoba phela inkinga uma ugive up ubani ozokuqhubekela ngoba vele That's the thing. Manje ama-office ke njengoba usho ukuthi uke wavula ke manje emva kwalokho ama-office where was the first place oke wasebenzela kuyona ke nje? Nakhona hayi ukuthi office elitheni bekuyindawo nje ukuthi ngikhona ugrant ngikwazi ukusebenzela kuyona ngoba phela ngithi yonke into angithi ukuthi mawuqala ayivele nje ithi boom uqala nje kancane and then ngathola i-office ngakhona ukulirenta. Ngaphusha. Ilentozana i-TS fashion design bisikhona lapho noma mhlambe ubusaphusha nje ezi. Bengisaphusha nje ngingakayivuli ngisazenzela nje nami ukuthi ngibone ukuthi kuyenzeka yini. Then ngase ngiyabona ukuthi kuyenzeka. Then lapho ngaqala ukuthi okay kumele manje ngiqambe ukuze into yami izoba professional. Yes. Then ususebenze nobani ke mhlambe ke nje just labo mhlambe singaba mention ngoba phela ngeke uzumention wokumuntu nabo abantu bangalo yabo hayi uma ungamention akusho ukuthi awubaluleka but kusuke kumentionwa uyabo labo bantu labe. Baningi kakhulu ngoba phela angithi masungene kwi-fashion kunezinye izinto othethi ziyafunda ezinye awuzazi then bese uthola ukuthi kube khona abazokucobelela abakade babakhona before you so ukuthi okay mina ngiyakwazi ukwenza ukuthi but ngifuna ukwenza more but ngifuna ukwenza ukuphi la ngangisiza khona bakhona. It was baningi angazi sizoqala but baningi nje kulabo abakhulile nje kakhulukazi laba abakhulile auntie nomalume bangisiza kakhulu. Vele ekhaya kuyathungwa vele nakhona. Yes, so baba mkhulu wami bethunga like ama track suits. Izinto ze-uniform zesonto. So nje ngabona ukuthi okay la I'm learning something and ngiyayithanda into enziwayo so yeah. Kuphela ama-fashion design amaningi la eThekwini mina esengike ngahlangana nawo abanye abayiboni lento as something umuntu ekumele ayimele umuntu uhleze ebona ngazuthi I must always be under someone noma mhlawumbe ngiyowina o-Durban Fashion Fair funeka ngiyowina oba no fashion week khona nalawa o fashion week abase go Joburg. Have you ever been to one of those mhlawumbe nje ushowcase na umsebenzi wakho? I do a lot of like Durban July bese kuba nalawo nje amanye ama fashion shows engeke ngikwenze eceleni mhlawumbe ukuthi sihlanganiswe sama designers maybe about 5 or 6 and then ngiya showcase ngento zami. Khona nje lama program amaningi avamise ukwenziwa amandi yathanda ke fashion so uthola ukuthi beyakufonela basiwoza uzo showcase I'm like okay why not because vele ngithi uzobe promoter now because ngidila kakhulu ngama matric dance a lot so yeah. Vele udila nje neingubo vele nje ezi. Yes ama bling nje ubona nje nawe. Yeah. Well, that's good phela because you must always know your niche vele ekugcineni ukuthi definitely ukuthi wena where are you strong. Aseke host wena ke manje ke because ngeke ngakubona futhi ukuthi you have another one about that is coming up. Oh yes there's another one ezayo oh my gosh ngo June 16 Monday ngeholiday ngizobe ngihosta i-fashion show izobe music there will be a lot happening. It's a beautiful venue with a nice dam with a nice beautiful people as well and the youth the more because we promoting youth mandi ukuthi ayenzeke in a better stylish way for abantwana ukuthi bangabi against into engalungile so yeah.
Phela that's good because vele youth manje kuthi nayo siyaphithizela manje isendaweni eziningi kakhulu yabo endaweni ey-wrong isikhathi esiningi and sesizama ukwenza lokhu ukuthi no abafocus entweni. so abantu bangena kanjani kuyona event Abantu bayangena ngama-150 ukungena egate-ini. Yeah, ngena nge-150. There will be drinks and food and that, and then ungena khona ke edamini. But nje yonke into ezobe iyenza ngaphakathi it's going to be so amazing. Ngicela nje umama, usisi, ingane nonke nifike. wabo amakhula box lutho abamakhula box Angazi mhlambe ungayiphathi kula box yakho. ucabana nabo bayafuna ukubala No, it's fine. Ungayiphathi kula box yakho because why not? I mean, you need to chill and relax. ingena mali phela nafuna abaza abantu phela ukuthi Ingena ngawu-150 kula box yakho. Hawukade ingcono nje akukho ukuthi uyazi ukuthi kwezinye indawo kuba khona extra uzokuthiwa ungena mhlawumbe 150 ikhula box 100 rand. Abantu abanayo imali bafele bekhale. Angani umuntu vele usuyengeka azatheke ngaphakathi so that's why basebemfakisa ukuthi at least nabo kube khona imali phela abayitholayo ngoba izothenga ngaphakathi vele yabo there is no need yabo. Phela nawe I'm sure ukuthi nawe zikhona izinto ezikhokhela especially entweni kanjalo Definitely. so manje kubalulekile ukuthi abantu phela futhi mabezo unwind ngoba phela usedamini yabo you washing fashion uyahlahla uya unwind vele yabo it's not something that should be free. But people that don't understand, they don't look it like that way because you know they like most of the time ukuthi benze into ezi-free and abathanda ukusupport ama-business ethu bantu yeah. But you know, oh my gosh, khona lento abayenzayo they don't want to ukuthi basupport i-business yethu abantu abamnyama. What they do uzofika izobaleka ingubo uthi 1.2 uzokhala, but if China yothenga inwele ukhipha 2.5 i-China compromise ayifuna imali yalo. So uyabona ukuthi khona la kusamele silungise khona ukuze sizokwazi ukuthi sibekane kwenye level sisodwa. Yeah mindset yona ngapha black community ukuthi ngathi vele umuntu usevele abone ngazuthi sengiyamphumelelisha manje yabo kanti phela like mangiphumelela nawe uzophumelela ngoba phela ngeke ngimshiye. Like nje kade ngikwenye interview izolo kunamantombazane nabathanda ungenela azo showcase. Ngithe no, they must come, why not? Yeah, because siyasizana. Mangisiza nami ngiyakusiza yabo. And phela brand awareness vele ibalapho ezikuhlangana ama brand ahlukene nomsebenzi vele uyaqala nawe yabo kuba into ehlukile. Yebo. Kunokuthi kuthiwa into yakho wedwa vele kodwa izinto kanje I think imali vele ilapha ekutheni but umuntu angangeni phela mahala nganayo bayizo showcase akube khona na imali azoyikhipha phela for ukuzo showcase. Yazi ngiyabonga ukuthi usho njalo. Amsho balalele bayabuka futhi ukuthi sini. Unabangela ngemali yabo nje nathi sawasha ama event that what will do ukuthi okay mawukuthi event outside vele uyazi ukuthi okay la khona uzoza nama drinks khona uzoza ngani but wonke umuntu kumele ungene na something because phela nawe uzolethi uzokwenza imali la. Kanje basuke isenza nasemabandleni kuyasizwana nje. Hayi bandleni uyaphuma umnikelo. Uyabona sengicanga ngisho ukuvula isonto yazi. Umfundisi yamazi umfundisi na compromise bona abantu abasho kahle ukuthi abantu banikele uyabona. Sengele imoto cash lapha kuhlaliwe. Kanti sonke yazi kodwa sonke nathi siyakudinga ngoba phela uma ubheka nathi shuthi ngeke size sicompete nalama brand aphesheya uma ukuthi izinto ziba indlela eziyona ngoba phela ama brand nawo aphesheya aqalwa abantu nje who are just like us. Babumbene ubumbane kuphela nje odingalayo. And then konke bese kuyenzeka then bayiphushe-ke ngoba phela nakho ukuphushwa baze bayithathe ibe worldwide kanjena. So kuwukuthi ngempela nabo baya-understand nanale business because kuyona yonke into I think element ye-business it's always needed to make something succeed because uma ingekho kusho ukuthi yayikhule izolokhu indawonye ngoba phela without i-profit yini business liyawo phansi. Abo yeah so ke manje ngisafuna sike sikhulume nane foundation because you did say ukuthi you do fashion design while you also like do while you have a foundation. Foundation yakho yenzani? Ngine TS Foundation yona i-base kakhulu ngisebenza kakhulu nezikole.
ngiyahambisa ama-donations ey'koleni lokhu umuntu asuke nakho, and then because sizama no-encourage iy'ngane zesikole ukuthi zingabi zibe exposed kuma-drugs and pregnancy, ya konke lokho nje. So with the love of siyathanda iy'ngane ngoba phela iy'ngane ziwumphakathi, so sisey'nganeni, so bhuda ey'nganeni, so ya siyasiza la sikhona ukusiza khona. So mana ama-donation wenze njani? Do you take them out of your pocket noma mhlampe you go somewhere nawe mhlampe uyakwazi ukuthi uthole abantu vele will give that something then? Yabona nje mabuza leyo part leyo. There's the other one engike ngayenza, and they promised me ukuthi bazonginika something. That's where I realized ukuthi ezinye izinto kumele uzenze with a passion, ngothando, because if uzohlezi ucabanga ukuthi ngempela uzoyenza ngokuthi uzohlezi unikwa free, it won't work out. Because khona ngenilanga I was like stranded, like but bazokhipha something and they didn't, so I have to ukuthi ngisebenzise because sengishilo ukuthi ngiyeza and abantu balindile. I can't just postpone manje ukuthi no, I can't. But again, that's ama-challenges lawo enzeka noma kuphi empilweni. So manje lapho ugcine nje sokuqhuma wena manje ukuthi ingane ilindile phela ukuthi ezisisobezo. So iy'kole ihamba kanjani criteria ke mhlawumbe iy'kole odila nazo noma udila mhlawumbe nalezi zangakini for now? No, noma ziphi nje ezaround edrobheni ngeza kuzona. Lezi zasemakhaya ngeza kuzona. Ukuthi phela nakhona kwi-long process because kumele ube ne-information qala principal yabo zonke into enjalo, ama-interviews ni-set up usuku, but nje ngiyathembisa emakhaya ngisazoza nje ey'koleni zonke noma kuphi nje la nikhona. Ngoba phela kubalulekile na to give back, yabona, especially as a business mawukuthi now community. Mawukuthi you wanna make money because thina sibuye sesifocusa kakhulu ngapha, uthothe yasafocusile ngapha, but nama-remunerations ngapha imaningi kakhulu in terms of because nane exposure nje when you giving back abantu bakwazi kangcono other than makuthiwa ke nakho uyaqhamuka kuzobathethe nothengani kumina. Yeah, that's true. So lokho kunokuthunga nakho do you do noma kuyona i-foundation noma are you planning mhlawumbe of implementing something? Ngiyafisa ukuthi nakhona mhlawumbe ngigcine ngibe nesikole for iy'ngane, because abazali bake bangibuze, and nami ngiyafisa ukuthi kwenzeke because iy'kole ey'ningi, angisho kabi kodwa nje iy'kole ey'ningi la zirana abantu asebekhule kakhulu. So ngiyacabanga ukuthi siyadingeka like youth, like abantu aba-active abasuke besangqonde fresh, and kids are doing very well. I mean, they do the best drawings. Yeah, so simuntu sazama ukuthi athole equipment ukuze konke kwenzeke. Akusho ukuthi nonayo mhlambe naye usengasondela more ukuthi nawe uyabona. Oh, we can really appreciate that. Definitely, yeah, singathokoza kakhulu. Ngoba phela ama-collaboration iwona abalulekile. Yeah, especially manje nowadays, because mawubheka nowadays kunama-degree vele singathi abantu hayi ukuthi abantu basawadinga, but manje sekufuneka lona ikhono lokwazi ukusebenzisa something. Ukwazi ukwenza something ngezandla zakho, angeke ulale ungadlile. That's what I always tell people ukuthi you can have ama-degree what, but if ungakwazi ukwenza lutho ngezandla zakho, I mean these days umsebenzi ayikho. You have to ukuthi ubalance, impilo balance, and then kumnandi lezandla ipheli phela mawuzobheka yonke into athekwayo incane ezandla uthola ukuthi just be creative. Yabona nje kade ngicabanga nje ukuthi okay makuthiwa kuyenzeka, we have even to do i-free market, sibe ne-free market yethu nje abantu abamnyama ama-youth, yabo nje ngisachecka kodwa la ukuthi kuzokwenzakalani, kodwa nje ngisabuka ukuthi siyayidinga. Why njalo thina kuzomele sihambe sey'ntweni zabantu, angifuni ukusho la magama la ey'ntweni zabantu, njalo nje thina spendisa imali yethu ey'ntweni zabantu. Why singazazi lo mali sisapotani sisodwa, imali ize la. So but kuzokwenzeka nje. No vele phela ngani ngoba vele kufuneka
I think kufuneka bona vele abantu abazoba nevision yabo baba ama-visionaries in terms of ukuthi okay how do we move yes yabo ngoba phela lezo zinto abelungu bazenza week in week out namandiya futhi nabazenza week in ezinye inhlanga nje zikwenza week in week out bese kuba ngathi sibenza magic kanti cha nje and iko abaphuma nazo lapha ngoba phela kwi-free market abantu beza bephethe imali vele hayi imali yokudlala mina ngazi kahle nje abantu beza bephethe imali people they buy they spend like a lot of money so and bayenza nalabantu futhi who do this la uyena organizer singasabali-ke nje manje lokuthiwa-ke mhlawumbe-ke uzothenga noma uzothengela but organizer nabo ngoba phela ngizazi ma laphana ukuthi umuntu uma ebeka istand uyakhokha yeah if uthi lesa stand so 500 yabo nje ucabanga ukuthi bangabantu abazo hey we are making a lot of money yeah because nami ngeke ngaya kwamanye even nalawa dayisa oma veggie because ngeke kanje kwamaningi mina ama free market ngendlela ayafana futhi wonke regardless ukuthi kudayiswana yes they sell flowers veg I love flowers so nengu badayisa yonke into ongayicabanga and into ucabanga ukuthi mhlambe yazi lesi sponge bengisidinga for kwasha izitsha ngoba sesiphelile endlini lezi zinto ezincane esingayinaki and kwa fashion ambalwa ka we fashion mhlambe la uthola khona ukuthi ufika nje mhlambe kune runaway nje ukuthi nje ngiyamodela ukuthi sifikele lapho singalokho njalo sentweni zabantu nathi senze kwethu ngoba phela nawo lento okuthiwa sekuno fashion week manje sekunobani izinto nazo phela uma uzibheke ifana nazo yes ifana nazo ukuthi nje bona sebebiza ngale gama nawo ubona ukuthi wow uboneka ukuthi hayi ngeke sekwenye into ehlukile kanti no iyona nje just that nje bayenze look so creative yabo so manje mhlawumbe ama challenges ongathi ke since ke nje phela ukule mkhakha lokuyona ukuthi uke wabhekana nawo ngempela nje and wabona futhi ukuthi abuke ngathi ama barriers ngempela to entry for abantu abaningi and overcome kanjani lokho ngihleze ngithi mina yonke into nje empilweni challenge kuba kuwena ukuthi wena izinto zakho zenza kanjani and ungafocus kakhulu ezintweni ezizokwenza ufeel negative because that's where uvela ube nenkinga eningi you always have to be positive noma ubone ukuthi namhlanje akuhlangani but make sure ukuthi kuyenzeka yeah ngoba phela vele nakhona kuyachathwa ngibona ukuthi online phela abantu bangekisho i-design ke futhi kuyathukwana ke manje ke uzile picture I think I was so shocked ukuthi abantu engibathanda ngaka Kardashian Kylie and they were fighting about what this design was man and I'm like labantu banemali like why they fighting for this stupid thing because imali phela lapho phela imali kahle iyona into benza vele babe nemali okay so mina if I design something bese ngibona umunye seyidesign la phesha kumele ngilwe mina okay ngoba mina angaziwa vele so kumele ngithule ngithi okay cha iko kahle thina mawuzobheka vele sekuvele la sekuyakhophikhethwa kakhulu especially la because mina laba ngibabona babelwe ema-page yes mina bazi bangibuze bathi why ungapost yazi ukuthi yini khona la ngibona khona ukuthi yabo la ngibona ukuthi these are my best angima-post because they do copycat uvele upost into yakho uyibone in 2 weeks esikugcwele yonke into I'm like how ngoba I did this like 50 can you imagine uyabona lapho uyashona because it's like oh ma nala ngisho phela kuthiwa kushuthwa la because nami ngeke ngasebenza kakhulu with people who are like in the fashion space yabo so ama dynamics akhona amanye ngiwabonile ngapha ngisho ukuthi abantu bazi bagadlane ngentelezi ubona nje sekuhanje lalo uzose kuthiwa ngazi ubehambe ubonakale geze office uthayibo geza kunzima yatshela ngoba phela what especially since abanye thothi badayisa nalezi zinto ka cheap because khona la ithekwe abantu ana standard price so 350 400 450 yabona obantu ibo abaningi abahamba bethatha bayibulala ilo umnotho basibulala kakhulu bayibuka kube kanye into bathi ayilena siyayikhipha le abayikhiphi nje obinjalo futhi and umuntu ubone yakho ngapha wena uyafika wena uzomhlambe 1.5 ngapha sekuyabona ukuthi manje une drama wena kuthiwa uthanda imali lo udlala ngabantu like
guys, and understand. Because phela uma ukuthi nako Durban July ufuna ukuthi abantu bafike kodwa Durban July abantu abakwazi ukufika ngomsangano yabo. That's so true. Bafuna ukuba on point. Ngeke phela ngithi ngiDurban July nje ufuna nami ngibonwe lapha Durban July vele phela into okubukisa kahle kahle vele ukuthi nje funeka ngikhangise yabo. Ngithanda ukubuka yes. Sawubona nangama team phela aphumayo vele kuphume kuthaya ngazi uSiba uthi height noSiba uthi yabo asakwaziyo kulokho isiphumile iteam kulokho ya Durban July ukuthi ithini. Yeah, iphumile. It's Mzansi Africa Magic, something like that. Oh. Yeah. So at least inalokuthi okay Mzansi, so kuna more like culture thing vibe. Kodwa kumele ibe phela nawe sizobona ukuthi nawe uthi thasi kuphi ukuze ibe unique. Because mina I prefer ukuthi ngi-unique. I don't want to be look like someone. Yabo? Yeah. So kulokho uzobe uzigqokise wena bakhona abanye abantu futhi ozobubagqokisile. Definitely my models as well and my clients bakhona. So nje I'm looking forward and I'm so excited. Uzophethe ama models uphethe. Yes. Nizobe ku stand esithile mhlambe nazo waphela naso mhlambe singasimenshina mhlambe. Not yet, but ama models what they do, they go to the competition. Angithi kuna competition. So that's where they got picked ukuthi okay angisokhwela lama judge lawazi wawo vele ukuthi hayi aphethe imali abaphethe bomcimbi. So they go and pick them and then bese kuyila ifashion yaqala ke msebekhethiwe. So ndawo babenenhlanhla ukuthi game yakho i-own bayithandile then kuyamodelwa ke then that's where you're going to as a win. Mhlawumbe ube nenhlanhla imodel lakho liwineke. Then usuku lapho ke livele ube mnandi kakhulu. Kanti amahashi kuDurban July abuwanini kanti lamahashi kanti. At the same time ifashion yenze ekseni amahashi aqala mhlambe ngabo almost like lunch time lapho usisiphelile vele fashion sekwazi useqedwe ifocus siseqedwe nje ngayo. Hayi bese ngena amahashi hayi kuyabhejwa ke lapha. Nami ngeke ngawina nje but not into 10 but nje uyabona ukudlala unganaki ngithi ngicela ngikhombise ungawina. Oh wow, this is so amazing yabo. So phela bambala into engeke ngizobe khuluma ngamahashi nje ku TV indlela ohlezi uzwa ngayo uzathiwa obani babonakala befika ku red carpet. Kodwa amahashi amahashi hayi. Lokuthi ngicabanga ukuthi thina abantu abanyama kusamele sithole ukufundiseka ukuchazeleka kahle kahle information e-right ngoba thina sesivele sifocus ku fashion kuphela kanti abantu bayenza imali imashini yo bayenza abayenza kakhulu. Ayiwaphela sifikile manje nje indlela esipromote ngayo iyawuletha nomnotho kodwa la eThekwini yabo. Kuhle ukuthi ngempela kube into involve kuyona especially because ngibonile no Leon's Lifestyle Omax nabo banama after party le showcase no London vele ngeke bangabunayo yabo vele ihlezi nje ihlelekile ihlezi into vele ihlelekile yabo. And ukuba lapha kuyasiza to even network no SARS ke naye kusuba bamba lapha abantu SARS yabo. Abagqoka amaguchi baba njalo lapha phela lo bantu barikambe lo khona lo wabanjo lo wama truck lo lo wafika ngeimoto ezu 73 ama sport cars wodwa yabo ingekho imoto ngaphansi kwa 2 million akabona dayike lo muntu usana tsengenye nini kade ngizwe uthengenye hayibo ngithi kodwa lo muntu lona uphila ngophi la emhlaba la yabona 73 waphela vele kila ugovernment uvela ugijima uyobheka imali oyikhokha ka SARS yabo make wabonakala imali ugovernment itoqala agijima uyibheka ukuthi ka SARS ngene imali makufikwa lapha yilo umuntu akhokhe 200,000 waphela abantu abanemali abayikhokha intela sesingathi nje but abantu abanemali abazwani nokhokha i-tax. I-tax ikhokhwa yithi kahle kahle isikhathi esiningi uthola ukuthi vele thina kuzofika i-paycheck vele ifike isithathiwe vele leyo tax but nje bona nje hayi abazi nokwazi ukuthi abahlangani nalokho vele athatha imali zakhe vele aziseleke okhathabo investment kuthiwe zero tax lapha aphinda ibuyise because vele system bavele badlala ngayo kakhulu. Hi, let's hope we'll get there one day. Now, phela uma kubusiness business vele already business phela it's something ongeke kuze uthi ungayikala ngempela potential ukuthi ingakhula izibe ngakanani because every day I feel like uthi as you ufunda vele kunezinto ezintsha nawe oyitholayo yabo.
So what's the plan ke nje mhlambe manje ke for ama adventures akho lawa owapusha from fashion nje to even wayona i-foundation? Maningi kakhulu yabona noma ngaxoxa ngawo ngashonelanga kodwa nje I need to upgrade nje yabo konke kuzobe kwenzeka between i-foundation and fashion because bengifuna nokuposta something different nje engavamiseli ukwenzeka just ukuthi sibe nokuthi content la esingayazi and then I want to do a lot of work ekoleni as well and obengwenza last year ngifuna ukuthi this year kube nomehluko kube nomehluko so yeah but konke lokho sikubeka kumdali because wena osihlelelayo we can plan but wena ukwazi ukuthi ahlanganisele zonke izinto. Yeah. Hayi ngoba vele phela masukushilo nawe futhi usebenza towards khona. Sekuyikhona ngempela ukuthi yakwenzeka yabo akwenzeka. So abantu ke mhlambe bangakuthola kuphi abantu ke abafuna uku-order because uke wabala nganothe ukuthi angicabanga ukuthi ukubale konke okwenza under fashion design because ngikuzwe ubala indaba yamagauni. Oh yeah, yes, ngifocus kakhulu kuma matric dance but ngiyazenza nezomshado amasuit abantu besilisa okwengane just nje yonke into edingayo nje as a family because it's a family thing. No membeso kanje. Yes, membeso abashadayo kuningi konke nje konke. Shunje kahle kahle into edinga impahla nje. Iswag. Yes. Utholakala kuphi ke nendawo ke? Ngikhona la edrobheni ngizongithola eWestbrook. Ngikhona kuma social networks ngithobe Facebook, Thobe Sokhela. Ngikhona ku TikTok, Thobe Sokhela, Instagram as well. Yeah. Mhlawumbe ngani mangasho inamba. Yeah, no ngayisho kubona phela monganqethi iqhabi. No, it's business. We are very professional when it comes to that. No, we are not shelling. No, we're just into business and if usukhuluma ngenye into angize ngikathende. Awathi iqhabi ngeke yeke ukushela ngile phela kodwa nje angesikhathi business. I mean when we make business we need to focus on business. Hayi bona sibane kodwa phela kanti besibakhuzela lokho ukuthi ngiyasheli bafethu yanicela bafethu aneni imiyancane yabo at least uma ufuna ukushela akafike live azoshela yabo kwaphela iqhabi ngeke ziyeke mfethu ukufuna ukuvusa umuzi wakube wonke umuntu ufuna ukuvusa umuzi wakube nawe usuke mhlawumbe thatha inhlanhla naye bona ukuthi awuyazi ukuthi mhlawumbe into zami ngakhanya la yabo because wonke umjito omthanda umuntu ophandayo manje nje nabo ngiyabacolisela nalabo abazoshela ngoba khona abanekana abazokhula bashela. Okay, inamba yami ngitholakala kuyona it's 073 3810 370 iya WhatsApp working hours 8 to 5 or 6. Yeah, aphandle makuphuthuma ke yeah, it's okay. Yeah. Okay. Hayi shothi uma isefona after hours sengashela lapho. No. How was it for the after hours? No, actually. Yini usuthathiwe ngathi washelisa? Ayibo cha angithathiwe ngibhizi ngiyase ngibhizi. Hayibo yazothi leta entrepreneurs ukuthi abe busy. Iba busy yonke indawo yabo ungafuna uba busy endaweni eyodwa yabo ungafuna uba busy endaweni eyodwa. Iba busy ngapha ngomsebenzi yabo ube afuthi ushothi bayamfuna kwekhaya yazi ukuthi yonke indawo i-pleasure especially nje thina othe ukuthi manje isehlezi kubuza ukuthi ayikanti uphi. Umbuzo emsho ukuthi nawe lo uthola ukuthi hayi bokuthiwe kanti Kumele ngithi skip skip kodwa amajita kunokuthi ashele mfethu indlela angasondela ngayo kushuthi eduze ukuthi wona awalentozana awazothengela abantu babo yabo yabo athengela abantu bakho nje nibe right njalo lapho namukelekile lukhulu uthando wapha nakuyena uzokhuluma umuntu wakho manje ukuthi yes abukeke muhle yes angafuni ukuthi lento azawayibona ngaphandle yabona akamgqokise nomama wakwakhe ambone ilento le
ayibonayo uma ukuthi mhlawumbe koma groove nani ngaze ukuthi ngempela usuzofuna ukuyoqala enye inkanankana ngaphandle ezokuxaka hayi kodwa sithemba ukuthi vele abantu basazoqhubeka nje nawe bakweseke ngoba phela ngiyacabanga ukuthi vele uzubula bakhona laba ngaphela abahlezi bekhona nabo ukuthi bakweseke and ukukhula ke vele ke it's part of i-journey vele lento kwa business kahle I don't think ukuthi mina there's a destination yabo I feel like ukuthi yonke into i-journey lana because once you reach something you want more you reach lokho you want lokho so akukho nje kahle it never ends it's never ends for umuntu ke mhlawumbe lapha emakhaya ke manje naye ke mhlawumbe ufila stuck ke ongazi mhlawumbe na ukuthi angamove kanjani mhlawumbe ungakumnike iphi advice nayo ukuthi ezomkhuphula nje menze phela naye kube khona step yes ngithi kubabukele lapha emakhaya ngicela ukuthi uspend isikhathi sakho nabantu abakwi-same vision njengeyakho shuthi abantu abanamaphupho afana nawakho ngoba lokho ngicabanga ukuthi kona kuzokusiza kakhulu because the more uhlala nabantu enikhuluma ngezinto ezi-right ngentuthuko ukuthi nje nigqugquzela kanjani ukuthi nibe kwelinye ilevel engcono I think nalokho kuyasiza nokuthi nawe must be ready yabo ukuthi ngifuna ukwenza something if ufuna ukuthi okay manje ngifuna ukudayisa iapple vuka phela uhambe uyostock ama-fruits uvuka ugeze ngo-7 usuvukile abantu bathi bemsebenzini badlule bakufice nakho into oyenzayo it start from kuwena ngaphakathi ukuthi ngifuna ukuba nje manje ngifuna ukuyiqala lento and mase uyiqalile uzobona ayikho into engenzeki yes I know ayixotsho nendlebe uzwile awuzwile siyabonga nje kakhulu nathi ukuthi usivakashele yabo sikwazi ukuthi sishuthele podcast and nje good luck yabo kuyona yonke into yabo going forward ngiyabonga kakhulu nami ekhaya nifudumele thank you so much and God bless you anikhulise nani siyayithokozela into eniyenzayo kakhulu No, thank you so much. Nawe mbukeli uma ukuthi ubusabukile ke la please enza sure ukuthi uyamfollowisha nje uTobe Sokhela wena wonke ama social media platforms lawa abalile and also contact ke na ku WhatsApp yabo just to make your orders not ukushare and please subscribe nala yabo subscribe nala ku channel ushare nje umsebenzi wethu Lumkile Zinyanga. Thank you so much. I'm signing out. Bye.